mese usuyawagcaba. Uma usuwagcabile uwafake lo muthi esothi wafake wona, mese lowo muthi wena uyawuthatha uwugcabe la ekhanda, yonke indawo lekhanda. Uma usuthatha lelo gazi lakho lasekhanda ulifake la emagundaneni, mese uyawathatha la magundane uwafaka ekhejini, ikheji nje elikahle. Uma usuyawabeka endaweni ekude ngango-200 km away from your house, ahlale lapho. Uma ufika lapho uyawafihla angaboni omuntu, uwafaka nje ehlathini la owaziyo ukuthi akulula ukuthi umuntu awathole khona, umuse usuyawashiya. Emva kwensuku eziwu-14 buyela khona. Uma ubuyela khona, fika la ohlala khona, thenga isiklabhu, umese ukhipha igazi esiklabhini, ukhiphele endishini. Okusho ukuthi uma uthenga isiklabhu uzoya nalo lapha emagundane khona, uzofika igazi lisashisa. Uma ufika la magundane owabeke khona, upaka imoto yakho, ubulale leli siklabhu, mese uthatha igazi ulithela endishini, usinqumela endishini lesiklabhu lesi, mese uqonda ngqo la amagundane akho washiye khona. La sikhuluma amagundane afaka imali, wabeke 200 km away from your house. Angekho ekhaya owaziyo, ngisho inyanga yakho ayazi ukuthi wabeke kuphi, wena owaziyo kuphela. La magundane wafika uwanika igazi. Uma ufika uvula kule cage, awazubaleka, azoqonda ngqo 14 days evalelwe engadli engaphuzi manzi engenzi lutho, azoqonda ngqo ezophuza leli gazi lesi, ayaliphuza ayalidla. Ngesikhathi eliphuza elidla, washiya kanjalo nalowo ndishi leyo, mese usuyahamba ubuyele ekhaya. Uma ufika egcekeni kini, 200 km i-distance ende kabi leyo, it's 2 hours 30-minute drive, kudepende ukuthi umgaqo unjani. Uma ufika lapho ekhaya, shaya ikhwela, uwamemeze, uthi amagumbi amanomhlaba, magundane imali, ngithi njengamanje ozani la usawa-test lowo magundane lawo within 20 minutes, kwi-distance wena ubuyi-driver almost 3 hours, 15 to 20 minutes esuke segijima naphakathi kwenyawo zakho, esefika eqadatha kuwena. Uma efika afuna uwakhele indlu yawo magundane imali, usuyawatshengisa ukuthi hambani-ke nongena laphana, nizohlala laphana, akulandeleke ungene nawe endlini. Umuze usuyavala ukuthi nizohlala kule ndlu-ke. Kule ndlu-ke akungeni umuntu, kungena la magundane kuphela. Then-ke la magundane lawa emva kwaloko usuyawathuma uthi awahambe ayolanda imali emagumbini amanomhlaba kuyo yonke indawo. Amagundane emali into azoyenza, azokusurprise. Imali yakhona awazi ukuthi iza kanjani, iza njengomlimi. Ifika ingamathantala, ingamabhele, plus or minus 100 to 200 million. Imali engagcwala ubhavu wokugeza. And then lo mali leyo ufuna uyisebenzise ngendlela ofuna ngayo. Then uzothi uyabheka amagundane awasekho, asebuyele lapha ekhejini lawo. Uma ebuya la magundane, ufuna afike la likhona igazi lesiklabhu. Njalo uma efika ufuna lifice igazi lesiklabhu likhona. Then-ke ngesikhathi wabiza, ufuna wazi ukuthi washayela ikhwele nje wazofikela igazi lesiklabhu akhona. Awahlali legcekeni, afika ngoba elethe imali ezokwenza umsebenzi. And then ubona ukuthi ubhavu uyehla, uyabiza, uyathuma, adla igazi, uyathuma, ayahamba lapho, emva kwaloko ayanyamalala futhi. Kodwa imali yakhona ifika ngo-2 ekuseni. And ngo-2 ekuseni uma usuyobheka lapho uzofika imali yensafu. Iningi lento eyisimanga, ngazi ukuthi uyideclare kanjani, ngasazi ukuthi wamthethe imali engaka. Lana-ke asibheke-ke, adla namagundane, adla igazi lesiklabhu. Uma uke wenza iphutha 1 day wawabiza, kanti lo muntu obuthe wena akakubulela isiklabhu uzofelwa imoto endleleni, azafika kuqala amagundane, awahluphe muntu, enza lento oyibizele wona, abulala ingane yakho same time, iqhuma igazi ngamakhala, agijima oyiphuza igazi emakhaleni. La magundane abawazi abakini ukuthi aqhamukaphi, and babona amagundane nje ezokuncela ingane igazi emakhaleni same time. Emva kwaloko ahamba olanda imali, babona imali isikhona. Okay, asilungise spelling. Akwenzileke lokho amagundane, wena uyawugcina umthetho obekele wona ngaso sonke isikhathi. Uma wabiza igazi lesiklabhu selikhona, njalo uyakwenza lokho, uNkulunkulu bese yakubiza ngelinye ilanga, usuyagoduka kulo mhlaba, usuyawushiya lo mhlaba. Amagundane ayabuya entabeni, afika wena wukho, and igazi alikho la ekhaya. Umndeni wakho awubulala wonke, awushaya uvale.
bonke abantu bakhona babulawa ikhanda bophe baphalaza igazi ngoba la magundane afuna igazi la ekhaya ngoba agcatshwa ngegazi lala ekhaya, meaning that abulala ngane yakho, abulala mkakho, abulala mawakho, abulala yonke into esondelene nawe, ashavale. Emva kwalowo muzi uphela wonke usale ngamagebedu, abantu bethi bafika kunendodla zemali, akekho ozoyithatha ngoba kusalayo la magundane adla kwasana, ashavale neshavala, akekho umuntu osindayo emndenini. Engisho ukuthi lo melaphi osuke ethi uzokunika amagundane emali, ufuna wazi ukuthi imistake eyodwa oyenzile amagundane awahlehli, awaxoleli, emva kwaloko ashaya vale. La sikhuluma ngesithwalo samagundane kubantu abathi babudokotela and awunawo yini amagundane alanda imali. Impendulo enkulu ithi anginawo amagundane alanda imali ngoba angiyimisele ukuthi ngithathe isiguli sami esingithembile, umntwana ethonga ongithembile, kanti ngizomnika into ewupoison ezobulala umndeni wami. Uma bengiwathanda amagundane emali ngabe nginawo. Isithwalo samathenda okusho ukuthi nginaso, nansi imali siyayiphatha, iningi iy'moto, abasebenzi, yonke into, imizi, amaflethi, kulungile, ku-right lokho. But isithwalo samagundane sinama-side effect ongeke uze uwabekezelele. Asilungise spelling, amagundane emali awamfuni omunye umuntu wesifazane ngaphandle komkakho, ulala nomkakho kuphela, uzuyongena kule godi leli, awumfuni omunye umuntu empilweni yakho. Awulali nomuntu odayisa umzimba, iy'ntombi zakho zonke ufuna nihlukane nazo, kube umkakho kuphela. Uma uke wayeceleni, amagundane awayeceleni wona aqonda ngqo, ayashaya kuphela. La besithi aseniluleke simfundise lento enithi niyifuna amagundane emali ukuthi anani amagundane emali, okusho ukuthi-ke wena uthi usafuna ukuthwala, thatha nje isithwalo saphakade sikuphakamisele into yaphakade, wenze uze ngey'nkukhu, sikuthwalise ngelanga, siyakwazi ukwenza lokho, sikuthwalise ngey'nkukhu, siyakwazi ukwenza lokho, and then uzophila impilo emnandi, Asibonga kakhulu abantu besasezosizakala, but sebezowaxwaya-ke manje amagundane emali. Obongayo ubaba udokotela eseThekwini, West Street, eSalisbury Center. Siyabonga kakhulu.